Angithi wena uthi lo muntu lo umuntu okuklinelayo, umuntu okwashelayo, njengoba ethi niyathandana. Yabona ngilalele yonke le nyiphiso angitshela yona lo ufuna ukuzongimoshela umshado wami. Mina angimazi lo muntu ngoba ngumtshela ukuthi u-anti lowo muntu lo kumina. U-anti osizayo wenza uwashela. Hayi ngeke guys ngilingiwe ke namhlanje. Imini u-anti Nyawo. Sengu-anti manje mina. Awukuba ne-anti. Lalela asithandani mina nawe. Njengoba sithandawonye sisanani. Lalela la wena Sitshipana sasegoli ungazongimoshela umshado wami la. Uma wengane zami la. Ungazongichithela umuzi wami. Uyangiphizeza umuzi wami. Uwazi kahle ukuthi uma wengane zami lo yini lo ishoyo manje. Mina ngizoyazi ukuthi ngingenaphi mina Okay. Ngihlanganiselani noma wengane zakho ngihlanganisela mangana ngoba mina ngihlangana naleyo nto leyo. Mandisa. Hello. Nginomama mdala-ke njengamanje, okuyena umama Nyawo oganile washada wayithala ngenyongo ekhaya lakanyawo. Uyena enginaye njengamanje, uthi ubefisa ukukhuluma nawe ukuthola ukuthi kahle kahle niyenzelani lento eniyenzayo eGoli nomuntu wakhe, indoda yakhe, umyeni wakhe. So ufuna ukukhuluma nawe njengamanje, akakuyale nje njengengane ukuthi yeka lento oyenzayo. Nginesho ukuthi awuzelanga ukuzogqoma amakhehla lapho, but mhlawumbe ubuzofunda noma ukuzozama amatoho. Ngilaleni. Nangu mama. Ngilale. Nangu lo sisi okuhluphayo ma ungakhuluma naye. Wengane yami. Yebo sawona. Ngoba ngiyakuzwa umncane ukhuluma nomama Nyawo, unkosikazi kaBaba Nyawo, lo othi uthandana naye. Akaze kutshelele lutho ukuthi unomfazi. Wangitshela ukuthi unomfazi but wathi usezomyeka cause usemakhaya anasikhathi sakhe wathi bani unkosikazi wakhe? Uzoyeka unkosikazi wakhe yes. Wakuthembisa. Wena ntombazane. Wakuthembisani. Kahle Nyawo wathi wena umfazi wakho usamfuni kade ngihlala naye ayikho wemama sendlini ayibo kaze ngaphenduka isilima bo. Nyawo angithi sikunikezele ithuba wakhuluma. Ngicela sinikeze mama yini lo ufuna angayikhulumi kanti lo mntwana methi uyakhuluma wena. Uzomosha ayikho into kanjalo. Uzomosha kanjani? Nalowo mandiso lapho. Okay, mengaqamba manga mnike ithuba akhuluma aqede then mase uyaphawula la kumele phawule khona. Musu kumngena emlomeni wamphuthuma ngaka ujaheni. Yini lo ifihla? Ngisho ukuthi ngisemgwaqweni kwamanje futhi yabo nje lapho ubona awusenaso isikhathi sethu manje kusho ukuthi le nto isho. Hayi ngobe ngishilo ukuthi isikhathi enginaso sencane kabi. Nanomesha uqhamuka lapha phambili. Awuthule ukubaleka noMandisa ngoba nihamba naye. Ngifuna ukukhuluma naleyo ngane encane ngoba ingane leyo. Ukuthi ngempela ngicela ukuthi ichaze kahle ukuthi njengoba incane kangaka nje ikotela amadoda amadala azosebenzela imindeni yawo. Unonkosikazi iyazi ukuthi uganile nezingane lo delay lo hamba naye lapho. Hayibo manje ukwazi ukuphendula umama kanjalo ukwazi waze wangiphoqa wena Nyawo kanti amadoda kanjani unjani iyona lento yenza kumina iyona into wangithembisa kuyona le lutho akunjalo akunjalo Wenyawo ngicela ukukhumbuza something. Yebo futhi Uyakhumbula ukuthi kade uvuka uphanda ubunomama wakwakho? Yes. Umama yoshela ngilalele uyakhumbula ukuthi umuntu okuphushila ukuthi uthole izincwadi zokushayela lawo ma-truck osolala kuwona nezingane ezincane umama wakwakho. Kanawe bhuti lapho oshela lakho ngathi lento uyayithanda webhebhethelisa ukuthi uyamcasula umdala samadoda siyakhula sobukane kunina nenza lento enenzayo.